singakanani ngobekeze Omisitazami singakanani ngobekeze Sanibonani Gogo Mseleku lo okhulumayo namhlanje. Ugogo Mseleku niyamazi ngoba uyena ohleze nifikela neindaba ezinhle ezimnandi. Ikakhulukazi nje abalandeli bami ngibabingelela ngolukhulu uthando, ngiyababulisa kakhulu, ngiyabajabulela. Balandeli bami ngiyacela ukuthi njalo nje uma ngabe kukhona engikupostayo ngiyacela ukuthi bangene ko Facebook, bangene ko TikTok, bangene kuma YouTube, babheke ukuthi uGogo Mseleku namhlanje usiphatheleni. uGogo Mseleku namhlanje cha uzokhuluma ngokutheza kancane. Namhlanje ngithi ake ngikhulume ngemshado. Ibalulekile nayo imishado ukuthi ukukhulunywe ngawo. Ayikho into ebaluleke njenganayo ngoba imizi ikhona nje iyakhiwa ngemishado, ukuthi ushadile umama nobaba waba umama ngoba ushadile, waba umama ngoba ushadile. Akwazi ukuvana ube umama ngaleko kungashadile. Uyasho kuyashiya ukuthi ungumama kodwa kusuka irobhane le usungakabi umama. Kumele kuzokuba ukuthi usushadile bese kuthola kusekuthi ke wena usuyakwazi ukuba umama. Uma ungakashadi awukabi umama. Ngiyacela ukuthi ke abo baba nabo mama ngicela ukuthi bahloniphane. Kunento le ebhlungu ukuthi uthola ukuthi abantu beshadile behleli ndawonye, ubaba uyamshaya umama njalo nje. Angazi noma usuke nestress mhlawumbe seyintombi zakhe noma usuke nestress seyinkinga zakhe ezithize, kodwa nje asusa umama ngento encane nje amshaye, ungazi ukuthi umshayelana. Ukhona umuthi esinawo la ekhaya kaGogo Mseleku wokulungisa izinto ezikanjalo, ngoba lezo zinto kwesikhathi uthola ukuthi zihamba nesichitho. Ayifuneki into enjalo uvumela isichitho singene kunini. Isichitho leso sifuna ukulahlwa siphume kunina ngoba siyawuhlakaza umuzi wamshado lo uphele. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi mhlawumbe uphela nje umuntu nje onomona ongafuni nokuthi niye phambili noma izinto zenu ziye phambili. Yileyo nto eba inkinga engithi namhlanje ake ngimthulele yona. Inkinga yami ke engithi ke namhlanje chabo ake nginazise ngayo. Kule nyanga le yamhla ka2 ngizobe ngomhla ka2 ngisegoli, kodwa ngiyofika ngolesihlanu. Kushuthi abangidingayo ntambama ngolesihlanu ngiyobe sengikhona ngabo 4 5 yabo nje kusukela ku3 ngiyobe sengikhona eGoli, ePortiagreni, eSoweto. Abangidingayo ngicela ukuthi bangithinte uma kukhona izinto abayifuna badeposite, benze ngizobanika i-account number yokuthi umuntu akwazi ukudeposita, abhuka asho ukuthi cha mina Gogo mhlambe bengifuna ukugeza noma bengifuna ukususa amathunzi, adeposite umuntu ukuze lokho kwenzela ukuthi noma ngabe kuthiwa abantu babe baningi lo muthi mhlambe usuyashoda, ngikwazi ukubeko wakho wena odepositile ngikubekele eceleni. Ngathi okay ukhona ubani obese depositile, akufanele umuthi uphele, kumele usale ukasibanda. Uyayibona into enjengalona? Ake kungabe uwena ozosala udepositile ungadepositile umuthi ungawutholi, kodwa abantu babone bephuma nawo, kodwa wena bese ngena kuthiwa ukho ngoba awudepositile. Ngizobe ngisegoli ngoApril mhla ka2. Ngifuna nizwe kahle ndaba. April mhla ka2 ngizobe ngisegoli, mhla ka2 ngizobe ngisebenza kusukela ekuseni ngo6 ngiyovala ntambama lapha ngizobe ngisebenza khona. Kodwa nango lesihlanu ababengidinga abafuna izinto mhlambe ezinye abeseduzane bangeza, ngizokwazi ukubasiza uma beseduze. Ngalo lolo suku ngizobasiza umuntu akwazi ugodo kwenza ukuthi laba bazofika ngomgqibelo angampintsheki naye umuntu akwazi ukuthi abeseyithola na into zakhe. Abafuna ukugeza, abafuna ukwenzani ngoba ukuhlola cha ngizobe ngingahlolisi kule game. Ngifuna nje abantu abazofuna izinto zabo, kodwa umuntu uzobhuka abhale phansi asho ukuthi ufuna in ngoba kunzima ukuthi ngisuke la ngingazi ukuthi abantu bangala. Mhlambe ke ngisuke la akubhukiwa kwenziwe lutho, ngifike lapha kungafiki noyedwa umuntu. Angithi angisakwazi ukubona ukuthi bengafika umuntu kanti bengeke ngiye mangibona ukuthi kushuthi abantu bebengadingi ukuthi beze kimi. Uyayibona into enjengalona? Ngibese-ke ngidlulisa lana ukuthi ke mhla ka9 nangomhla ka10 ngihlukanisa kahle ndokufuna nizwe kahle. Mhla ka9 nomhla ka10 ngizobe ngise Cape Town. Mhla ka9 nangomhla ka10 ngizobe ngise Cape Town. Lapha ngizobe ngikhona, ngizobe ngisemfuleni extension 4 eCape Town.
okusho ukuthi umuntu ozofuna ukwazi kahle uzofona abuze nabo bazobhuka ngifuna babhuke bazongifonela babuze ukuthi ubhukwa ngamalini ngoba kumele wazi ukuthi uma ungabhukile noma kuthiwa mhlambe akekho umuntu obhukayo kumele nazi ukuthi angeke ngize ngikwazi ukuya eCape Town ningabhukile ngoba ngizobe ngingazi noma niyangidinga yini ngoba kungenzeka ngiye eCape Town kanti mhlamba ningidingi kodwa uma nibhukile ngizobona ukuthi cha niyangidinga impela yilokho okubalulekile ebengindlulisela kona imininingwane nokunye kwaseCape Town nizobuka lapho umbhalo ozobubhaliwe enzansi lapho ngizobe sengikade sengiqedile khona ukukhuluma ngerecording yami bese niyabona ukuthi okay uthini ugogo Mseleku uzobe eCape Town esigodini sasemfuleni bakithi ngisabuye ngikhohlwe ngoba phela nami ijasho ukuthi indawo engisayuqala nami ukuthi phela ngiye khona indawo bengingayazi ngiyacela kakhulu ukuthi bakithi ningilandele yonke izinto nje engisifakayo nizilandele ningene ku-YouTube ningene ku-TikTok ningene kuba Facebook yilapha nizongithola khona ngiyacela kakhulu kubantu base-Cape Town ukuthi ke sekuze lafika usuku lokuthi ke ngihambe ngiye kubona mhla ka9 no10 ngizobe ngise-Cape Town kodwa uma ningabhukhi angeke ngize ngikwazi ukuza ngiyacela ukuthi abantu bafone babuze ukuthi ngizobe ngiyimamaphi kanjani kodwa isigodi kusemfuleni konke nje ngizobe ngidlulisele kunina manibuza kodwa okunye kuzobe kubhaliwe lapho phansi thokoza makhosi amakhulu.